Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngento enkulu kakhulu abantu esibakhathaze kakhulu la ebesithi khona sihlushwa yidlozi. Baba udokotela isibongo sethu asicacile. Baba udokotela siyazihamba inyanga siyabahamba bathanda siyahamba konke sihamba kodwa ifika ingqindi odongweni ukuthi kanti yini lena kuthina enza ukuthi yonke into imithi ayisebenzi imithandazo ayisebenzi into esiyibona ingcono ukuthi sizibulale. That alone we need to talk about that as well. Baba udokotela uthi uma unesimo esinjalo kufuze ukuthi uye enyangeni ungezi kubaba udokotela uye enyangeni ufike uyitshele inyanga ukuthi uthe ubaba udokotela ngicela ukuthi ungisize ngokungihlukanisela leyidalwa lezi and uzenzele i ukudla kwakhona into esiyenzayo ke lana senza njena ke Lo muthi wakhiwa ngempila. Inyanga izothatha impila ihlanse nale mithi eminye ewu-4 efuna ifake phakathi. Uma uthathwa lo muthi uma usetshenzwa uwumuntwana wethongo onenkinga yabantu abadala unenkinga yokuvimbeka kwey'nto zakho unenkinga ongasebenzi komuthi uthi uma ufika-ke enyangeni-ke inyanga funa ikuthathe ikunikezele lo muthi ithi thatha lo muthi lo uhambe nawo uye ekhaya uma ufika ekhaya uwufake emanzini either ayabanda noma afudumele Uzohamba nalamanzi la uma usudlula esitolo uthenge utshwala lobo obathi umqombothi obuse osekhontenini engake bo 2 litre uhambe nabo ebusuku uzothi uma ufika ke endaweni engaphandle komuzi not esigangeni endaweni njengaphandle komuzi kungabi segcekeni lakho kodwa kube nje noma isegroundini noma isepaki uzobona nje wena la oya khona uma ufika laphana into ozoyenza ithi into uyageza la uyakhuluma uyacela ukuthi zonke ke namhlanje izidalwa zasekhabo ma nezasekhabo baba nazasekhabo baba ezihamba nami nezakithi imbala ezihamba nami engisengicela ukuthi ke namhlanje ngithi ngiyanigeza nonke ngiyanigeza nonke mese sekuthi ke labo abangagezekanga ngicela ukuthi naku utshwala ababengibanika bona lobu utshwala lobu ngicela ukuthi niphuze nonke emenomile nongilinda lana nginene ngiloko lokho nilethela utshwala benu and bese nginithathe nani ngihambe nani ngiye ekhaya uma usuyavula lo tshwala uma usubuthela la phakathi kwelinyawo la akade ugezela khona.